Nina bezulu edumini ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze1 KZN TV nifundelwe uphilani makacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Bayaphela abantu ngenxa yesifo sofuba. Umfundisi usola ngokungcwaba ngayedwana kanti kwethulwe ezobuchwepheshe besimanje manje eBhulwa. Sanemokelene bakambombosho omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Ngqongqoshe omnyango wezempilo kuzolonke kuleli udokotela Aaron Motsoaledi uthi isifo sofuba TB siyingozi kakhulu futhi sesibulela inqwaba yabantu kulelizwe ngakho kwabahlabi ikhwelelo ukuthi wonke umuntu abhukule ukulwana lesi sifo. Ngqongqoshe uMotsoaledi ukusho lokho ngesikhathi ke bezokwethula umkhankaso wokuqwashisa ngesifo sawufuba ngosuku leWorld TB Day egama lakhe ngaphansi kwesifunda saSogwini. Ngqongqoshe ke uMotsoaledi ubehambisana nosekela mengameli weZuphawu Mashatile nophinda benguhlalo weSouth African National AIDS Council iSANEC ngamafuphi. Ungqongqoshe wezempilo kuleli udokotela Aaron Motsoaledi uthi ngenxa yokwanda kwesibalo sabantu ababulawa yisifo sofuba TB banxusa umphakathi ubhukula ukulwa nalesifo. Uthi abantu abaningi babulawa ukuthi bathola late ukuthi banesifo seTB kanti abanye uma sebeqalile ukudla imishanguzo bezizwa sebengcono bese beyayiyeka. Ukusho lokhu ngesikhathi bebungaza usuku leWorld TB Day egama lakhe ogwini seningizimu nesifundazwe. Part of the reason why we lose many people from TB is number one, they come late. They present very late when it's too late. Number two, quite a number of them, when they take treatment for about 2 weeks or so, the symptoms disappear, they feel better. And many of them believe they are cured, whereas TB has got a course. If they take, you must take that course for 3 months or so. You have got to complete it. And that's why we need to follow up people so that they complete the course. Uthi abantu abaphila nesifo sesandulela ngculazi HIV bazophoqeleka ukuhlolela iTB njengoba lezifo esikhathini esiningi zingamawele. This campaign is about reaching 5 million people in 1 year and screen all of them so that we put them on treatment early. Then you can ask, how are we going to reach them? Number one, any person in South Africa who is known to be having TB, we are going to ask that the whole family be screened. The whole family of that person, regardless of the signs and symptoms that they might be having. Secondly, anybody who is HIV positive will ask them to agree to be tested because the two diseases fit into each other quite often. And 80% of people who are HIV positive are usually killed by TB. Iqhuba uthi beyiningizimu Afrika angeke bashodelwe imishanguzo yokuthithibalisa isifo segciwane lengculaza ngoba bayazithengela ngemali yabo imishanguzo abathembele kwimali yoxhaso. For medication, especially ARVs and anti-TB, we buy them with our own money. It's not foreign funding. 90% of all the ARVs are bought from our own fiscus and 10% is covered by the Global Fund. But we need to be on our own. Usekela mongameli wezwe ophinde abe usihlalo weSANEC uthi TB yaqhubeka nokubulala inqwaba yabantu kanti eminyakeni emibili seyibulala ababalelwa ku56,000. TB continues to claim too many lives around the world. In South Africa in 2023, around 270,000 people were diagnosed with TB. And tragically, 56,000 lives were lost, which translate to 153 people every day. TB knows no boundaries. It affects people across all communities, but the burden falls most heavily on the poor and the vulnerable. Lumbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Ufuna impendulo umndeni wasemolweni eSoweto eThekwini KwaZulu-Natal ngokunyamalala kwabantu ababili bebephazamiseka ngokomqondo okusolwa ilungu lomndeni elungumfundisi ngokunyamalala kwabo. uThembi Zuma olilungu lalomndeni utshela iziko le indaba uthi sekuphela unyaka lamalungu omndeni enyamalele ngokwahlukahlukana kanti obehlala nabo ugcine egonyula ukuthi oduke kamuva nje washona wabesemngcwaba yedwa kanti namuhla bekulindele ukuba ke ambiwe ngemva kokukhomba lapho amngcwaba khona.
Kusize amaphoyisa ukudambisa isimo umphakathi obuthukuthele ufuna izimpendulo ngokunyamalala kwababili abebephazamiseke ngokomqondo osekunesikhathi eside benyamalele. Sifuna nje ubulungiswa, sifuna amathambo akhe bangcatshwe ngokuthula ngoba babili lo munye wathi waduka. Sifuna amathambo akhe bangcatshwe ngokuthula, ingane ifunda umatric ayinaso isitifiketi sengane sila. Amapasa akathuleleni konke kula. Ngokuthola kweziko lezindaba, ilungu elisolwayo like laboshwa ngemuva kokuba lezivumele kumalungu omndeni ukuthi ke oduke kamuva ushonile. Labeke selimngcwaba ethuneni likaMshana kanti belisaqhubeka nokholela umufi imali yesibonelelo sikahulumeni. Kuvela ukuthi leli cala liye lesulwa abomthetho bekhala ngongabibikho kobufakazi. So sifuna ambiwe kangcwatshwe ngokuthula, ingane ithola ipasi, ithole nesitifiketi samama ukuze ngonyaka ozayo ngoba efunda umatric mayiphasa sikwazi ukuthi aqhubekele phambili. Njengoba kuzophela unyaka laba banyamalala namuhla lomsolwa uholele abezomthetho emathuneni eseLangfontein lapho ke ekhombe khona la agqiba khona omunye walaba koqhume isililo kumalungu omndeni ngesikhathi ebona okutatululwe emgodini okhonjwe ilomsolwa obebukeka esikhululekele. Ikhansela lichazele sigameko njengesiyishwa. Kumina kuyichilo elikhulu uma ngabe ukuthi lento esiyibonile noma lento esiyibonayo into eyenziwe umuntu, kuyinto esingayamukeli thina njengomphakathi waseWard 9. Okungukuthi uma kukhona umuntu othintekayo kulokhu umthetho kubalekile ukuthi uthathe indawo yawo. Kodwa ngiyacela ukuthi umphakathi makunezezi kanjena ungazibambeli wona mathupha because lokho kuzobe sekwandisa ezinye zezinto esingayidingi eziwubudlova nokulwa. Kodwa mase kubonakala ukuthi khonto enzakalayo and namaphoyisa sethintiwe, kubalekile ukuthi umphakathi uthi ukuyibamba then umthetho kube yiwona ongenelelayo ukwazi ukuthi uqhubeke nalelo daba. Kodwa nje lokho engikubonile mina njengokhansela waseWard 9 kuyichile elimbi engalifisa ukuphinde ngilizwe uma ngempela ukuthi lokho abantu abakushoyo kuyinto eyenzekile ngempela. Kodwa nje ngingaconfirm ukuthi cha njoba kumbiwe khona umuntu otholakalile phakathi emgodini, kodwa ke ukuthi ubani angazi, amaphoyisa wona aziyo. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambele kule ndawo umphakathi ubukhala ke ngokuthi ke kawuphephile kanti futhi ususaba nokuthuma izingane esitolo ngenxa lesigameko. Eindabeni ze-One KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ngqongqoshe wezokuxhumana nobuchwepheshe kuleli usuku imalatho wethulwe ngokusemthethweni isikhungo sezobuxhakaxhaka kubobuchwepheshe besimanje manje esikoleni sabantwana abanezidingo ezahlukile kunabanye iPholela Special School eBhulwa maphakathi nalesifundazwe. Umalatho uthi lesi sikhungo sokwelekelela kakhulu abafundi kuba bakwazi ukufunda kalula njengabanye abafundi. Ungqongqoshe wezokuxhumana nobuchwepheshe uSoli Malatsi uthi ufezekise isithembiso sakhe njengoba ebuyele eBhulwa ngakapheli nonyaka ukuyethula isikhungo sezobuchwepheshe esikoleni iPholela Special School. We were here last year in September and the program ebesize ngayo la was to connect the school as part of a program of bringing connectivity to schools, right? And one of the things we realized is we have a mission yokuthi we must build a digital infrastructure. We must make sure ukuthi abantu bonke banayo access to digital infrastructure, and it means that for kids with special needs we must also not leave them behind. Sibafundise into ze technology. Umalatsi uthi lesikhungo sizolekelela abafundi bakwazi ukufunda amakhono ahlukene. Izosiza ukuthi iempower labantwana with ama skills ukuthi bakwazi ukuyisebenzisa i-technology, bathole ama solutions la azobasiza ukuthi abanye babe ama ICT professionals, abanye babe entrepreneurs in ICT, so that nabo babe nalo ithuba lokuthi bakwazi ukusiphilisa as people who would have the skills. That's why today sibuyile la ukuthi sizo deliver on the commitment sayenza last time. Uthi kubalekile ukugcina isithembiso ikakhulukazi ukulekelela abantwana abaphila nokukhubazeka
ukuze bezoqasheka nabo. It's very important that, especially for learners with special needs, so that we help them with everything possible ukuthi babe namathuba ukuthi bathole imisebenzi or babe ne backup yokuthi baqala ama business wabo, particularly because i-technology into ebalekile kakhulu kwamanje. Sifuna ukuthi babe nama careers, babe ama software engineers, babe ama cyber security specialists, so that these things they are not so distant and far apart from them. Iphini lemeya kumasipala wesifunda eHerigwala likhale ngokuthi yahluphi network endaweni. Herigwala is one of the district municipalities that have been chosen by the President of South Africa, Mr. Cyril Ramaphosa, to be one of the to build a smart city here. Because the smart city includes Herigwala, Ugu, Alfredzo, and OR Tambo. And we believe that we can be part of that, or by the vision of a smart city here will not be realized if there is still connectivity challenges. Ezindabeni zo KZN TV ku-Ayanda Dube ngisepholela eBulwa. Imethe kuSerele Xaba uthi bathembele uhulumeni omkhulu ngemali abazokwazi ukusiza ngayo labo abakhahlenzwe ezikhukhula zakamuva. Ekhuluma ke neindaba ze1 KZN TV uJiakhothi uthi baphezulu kwemizamo yokulungisa ingqalazenda yamanzi nomthamo abawusabalalisayo emphakathini. Bangaphezulu kwezikulungwane eziyisithupha abantu abakhahlanyezwa izikhukhula ebezihlasele izindawo eziningi ezakhele umkhandlu iTheku. Umasipala uthi abanye babo bagciniwe kwezinye izindawo kuze kuba bathola noxhaso oluvela kuhulumeni omkhulu njengoba behlonzwe njengendawo yezinhlekelele. Ngesikhathi imizi yabo abahlala kuyona noma izindlu abahlala kuzona ezu-1452 zikhahlanyezwa zikhukhula. Sibonga ke lo mndeni ekwazile ukuthi ivule iminyango ibaqoqe, abanye ke sibahlalise endaweni ke la enkabeni edolobha ukuze bakwazi ukuthi bathole uphahla phezulu kwamakhanda abo. Sesiziqalile ke ukwazi ukuthi lezikhukhula ezintathu edlule ezu2 bezu February ezu2 ziku March, kodwa ezintathu sesiyazi ukuthi ke zilimaze inqalasizinda yethu ebalela ku1.5 billion rand. Ilesogcina ke isikhukhula esisaphezulu abasebenzi bethu abasaqoqa yonke imininingwane ukuzigcina sazi ukuthi naso sizoba izindleko ezingakanani edolobheni lakithi. Sabonga uhulumeni omkhulu ukuthi usememezele idolobha lethu njengendawo ebe nenhlekelele. Sinethemba ukuthi kwimali uhulumeni ayibeke eceleni isamba esu3.1 billion rand iTheku lizoba nesihlinzeko esithe xaxa ngenxa yokumthamo womonakalo lapha eThekwini. Lo masipala uphinde waveza ukuthi uphezulu kokubhekana nohlelo lwamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli dolobha, kanjalo nohlelo lomthamo wamanzi ozosatshalaliswa emphakathini. Meya lo masipala uXaba uphinde waveza ukuthi laba abaxhuma amanzi ngokungekho emthethweni bazowukhomba umuzi onotshwala. Sibesakhuluma ke nge-water and sanitation turnaround strategy business plan, and nokuthi njengezidolobha siphezulu kwemizamo yokuba silungise inqalasizinda yethu and ukuze sikwazi ukubhekana nencithakalo eyenzekalayo emanzini, sikhulise umthamo wamanzi esusa emphakathini wethu. Ukubalekile konke lokho ukuthi sikhuphule imali esiqoqayo njengedolobha yehle kakhulu leminyaka embalwa, and aziyafika ku67%. Sifuna ukuthi ikhuphuke inani lemali esiqoqayo kubantu esibanikeza amanzi and ibe ku92%. Lokho kuzokwenza ukuthi sinciphise iloku ababiza ngokuthi i-non revenue water okuyimanje esahleli ku58%. Imizamo omkhulu ke kulolu hlelo ukuthi labo abaxhume emapayipi ethu ngongemthetho and bakhunyulwe kulo mapayipi bakwazi ukuthi kuyicala lokho. Imeya
iphinde yaveza ukuthi basacubungula inani lomonakalo wesikhukhula zakamuva nesishiye kukhalwa kuleli dolobha laseThekwini. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eThekwini. Ake sithi ishelele etolweni nabeselo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Bayaphela abantu ngenxa yesifo sofuba. Umfundisi usola ngokungcwaba ngayedwana, kanti kwethulwe ezobuchwepheshe besimanje manje eBhulwa. Imeya yomkhandlu waseNewcastle enhla nekamthani uXolani Dube wethulwe ngokusemthethweni imoto ezishagalombili ezizokwelekelela ukuba ke kuqhutshwe intuthuko ngokusheshsha kuona lo mcimbi ubukade ubanjelwe emahhovisi kamasipala eNewcastle. Kuphinde futhi kwethulwa nemgqomo kadokotela 10 ezonikelela kumabhizinisi akhele leli dolobha. Imeya kamasipala eNewcastle uXolani Dube uthi lezi imoto zizokwazi ukuba uma kuba nezinkinga zilekelele kusane isikhathi. Namhlanje besimukela imoto amabhaki awu8 kanye necherry picker nama skip beans. Lezi zinto ke besimukela namhlanje zizosilekelela ukuthi sikwazi ukuresponda ezidingweni zabantu zentuthuko. Kakhulukazi kuma teams lawa ethu a respond ekuhambiseni into zamanzi, ukuxhuma noma ukuresponda to ama spillages esuwa. Lezi zinto nje idinga ukuthi uma kungena ucingo kudinge ukuthi umuntu athathe imoto uzakwazi ukuresponda kuzo. Kumasipala ke i-transport noma ama means of i-transport wona awukhiye ku service delivery. So ke kuzosilekelela ukuthi sikwazi ukuresponda to service delivery. Siresponde ngesikhathi ngoba kubalekile ukuthi uma uresponde ngesikhathi. Okwesibili lezi moto njengoba zikhona sekuzoba izethu njengomkhandla. Akusizi imoto esizoyirenta. Lesikhathi sirenta besikhokha imali yaphezulu ka29,000 each bhaki ngenyanga. Uqhube ngokuthi kusuka manje ngeke besaziqhasha imoto okuzokwandisa inkece yokuhambisa intuthuko emphakathini. Sokwazi ukuthi le mali sizoyisave la siyithathe siyise ngqo ku service delivery ukuze sikwazi ukuthi sithu accelerate i-service delivery. So ke ngicabanga ukuthi kuzosilekelela kakhulu nani ukuthi ke ama skip beans azosilekelela ukuthi sigcine idolobha lethu li-clean ngoba ubusubona ukuthi sikhona isikhalo sokuthi ama skip beans esinawo asenele ukubhekana nomthamo wenkunkuma ekhona. Soon sizobeke si receiver again i-truck elizobe likwazi ukuthi liqukule lama skip beans udodo ozobe ukhona kuwo. So ke kukhomba ukuthi idolobha lethu lingahle libuyele libe idolobha eli-clean as it was before. It is clean kodwa ngenxa ukuthi inkunkuma igcina ihlala isikhathi ingathathiwe kugcina ke kungabukeki kahle. So ayisezukuhlala ke isikhathi ngenxa ukuthi sesinama skip beans ayizukuba phansi izoba somgqonyeni lokho kuyokhomba ukuhleleka. Khona manjalo ubeseveza ukuba bazimisela ukubheka ingqalasizinda yabo yedolobha. Lokhu kuza kamuva kwezimvula ezedlule ezishiyele lidolobha ligcwele amanzi. As much as bengafisa ukuthi bakwazi ukuresponda kule zimvula ezikhona njengamanje kodwa kubaleka kakhulu ukuthi kumele sobheka infrastructure yethu. Uma ubuka amapipe ethu phansi ahambisa amanzi ukutshela ukuthi awasakwazi ukumelana nemthamo wamanzi okhona manje. Futhi asemadala kamanye kodwa ke lukhona uhlelo ebesisafuna ukuliqinisekisa nomnyango water ukuthi bakwazi ukusilekelela ngenkece ukwazi ukuthi sibhekane naso sonke isilimo ngoba iplanning ekhona manje planning okumele yenziwe way back kodwa ke siyathokozela ukuthi iminyango kahulumeni ekhona isibukeka ikwazi ukusizwa futhi isikubonile ukubaleka kwalezi zinto ebesihlale sikhuluma kuzo ukuthi siyadinga ukuthi kube khona esikwenzayo manje. Uma singenzanga lutho manje singahle sibe nenkinga. Kubi kuthobe kadladla izindabeni ze-1 KZN TV ngiseNewcastle. Asiphinde sithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Bayaphela abantu ngenxa yesifo sofuba. Umfundisi usola ngokungcwaba ngayedwana, kanti kwethulwe ezobuchwepheshe besimanje manje eBhulwa. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kulele ngu-R18.18 maqhathiswa nedola laseMelika bengu-23.53 kupondo waseBrithani bengu-19.70 maqhathiswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$3,202.06 ounce, uthi intengo engahluziwe yona bengu-$72.16 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukubheka ngabomvu uqala kabusha eqenjini laphesheya kwezilwandle umdlalo waphambili wamabhokobhoko uJoseph Dweba ulandela ukuqinisekiswa kokuthi uyashiya kwi-DHL Stormers ngesizini ezayo. Iqembu laseNgilandi Exeter Chiefs limemezele ngokusemthethweni ukuthi lo mdlali uzokube egijima kulona ngesizini ka-2025-2026. Lo mdlalo odabuka eCarltonville eGauteng wadlala kwi-Lions emazingeni aphansi ngaphambi kokudlulela kwi-Free State Cheetahs. Wadlalela-ke neqembu elincane lamabhokobhoko kusukela ngo-2014 kwaze kwaba u-2015. Washiya-ke i-Cheetahs wayodlalela iqembu laseFrance iBordeaux Beagles ngonyaka u-2020. Wabeke sebuyela kuleli wajoyina kwi-DHL Stormers ngo-2022 njengoba esezobuyela futhi phesheya kwelwandle. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Yena nebakaqambu lankomo zelahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.